Indaba ubukani lapha? Ey, ngibuka lento. Uba lo. Hawu, umbuka ukuthini? Manyala nkosikazi. Manyala. Ubuka amanyala. Amanyala. Usumu 2 minutes uphelile ubuka amanyala wena. Kusho ukuthi lamanyala achaza. Lengane amangobesa ngempela ibhushuzela ngezinqa ebusweni bomhlaba wonke yini inkingi. Usubuke u2 minutes wonke ugqolozela ingane yamangobese inqunu uthi amanyala. Lengane yakhulele esontweni. Ilanto ayenzayo ingakho ngiyibuka nje. Indaba mengicabanga yazi. Ufuna ukuthenga ilanjare. Ngivale ngabona. No uyayithanda lezi zinto sengikubonile. Phela yona lento ayigqokile yabo nje baba. Ngiye kulebe nami ngibhushuzela ngamaphinifa ngike ngikhumule nje ngikuvezela. Yabo nje nawe ubone baba nje ngibe sexy. Awubona siba right? Uyayithanda phela musu ukuhlini. Angisade ngikubona ugqolozela ingane yamangobese inqunu. Ngiyasho nje uthi amanyala uzowenza endlini futhi. Angithi uyakwazi ukwabuka u2 minutes. Ngifuna uphinde wabukeke nakumina. Mfazi, okwami nawe wasekamereni ngaphansi kwengubo. Ngale kwalokho kuphela lapha. Awunakuphushuzela endlini wena ugqoke lezi ikhindi zakho eshona. Bese hayi bonke soflaselwa idlozi ungafa. Ngeke mfazi. Alikufulathela umgqolozela ingane zabantu. Lento isebusweni babantu angihlangane nayo. Masona uphushuzela idlozi lami lapha. Ebusweni bakho hayi labantu. Amaphupha afike nini mamdephana amaphupha right alethwa zenyanya. Namhlanje ngikuphuphe ngoba ugqolozelele ngani? Ingakho sishweba nje. Baba kodwa ngizokutshengisa ave kuzoba kuhle nondaba ngiyachazela. Phela mina ngiyazazi ngiyayithemba. Ngeke ngikuvezele nje baba ngithi. Letha ifoni yami. Senzeni phela baba ngiyacela. Letha ifoni yami. Awu kodwa nondaba. Hayi. Umuntu uyoza cheat la ekhaya hayi. Zofa induku. Hayi suka. Cheat kuba yini? Ikomi kahle nalokho. Hey man. Uthando vele lihamba nenhlonipho. Siyabonga. Luhamba nenhlonipho. But leyo nhlonipho leyo ivela ngalesikhathi nivumelana ukuthi okuthile la angikuthandi. Okay. It's give and Okuthize take. angikuthandi. Okay. Yena avele aqhubeka kwenza. Njengoba ngisho nje ukuthi mina lo mama ngamthatha eyinto engiyifunayo. Engiyithandayo. Eyilenhlobo yomuntu engiyifunayo. Washintsha. Wangishaya ngezitswephu. Into engiphatha kabi uma ngabe wena uzothi mina mengifuna ukukujabulisa ekamereni bese wena uthi ngifake izintambo nginamademoni kodwa emafonini mengihamba nawe uyakwazi ukubuka. Hawu. Uyakwazi ukubuka futhi ubone nje ukuthi hayi ubaba wasekhaya iyamgcwilisa lento ayibuka la. Yagqilile. Kodwa mayifakwe ekhaya yimina umfazi wakho ke esamaphambi kaNkuluNkulu sathembisana. Cha, kubi kuyidemoni. Kanjani? Nina bankashana kaMenza aphozo umlazanga ameva nina bendloveni ophapha ekhanda siyabengelela ke kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika bonke abantu ke abalandela umabona kude wabobizwa ukuthi Black Live TV uthando support siyabonga kakhulu igama lami King Sicaka ngolapha kaloqo igama lohlelo ke libizwa ukuthi wabuyelani emendweni bakhona ke abazayo bezosixoxela ukuthi kwenzakalani thina ke silandele istory sinje ngoba sinjalo sibengelele ngaphesheya intokazi ekhona phakathi kwethu sabona sisi Yebo sawubona bhuti. ninjani na Ngiyaphila njani? ngani yakwethu ubani lo Uphumeza wakazikhali. Zekhala abakaba wazekhaya Jojo. Yebo. Oh masikhuluma ngoJojo thina lokwamanzi nesithakazelo Sithakazela uthina. ayaba Njalo. Alright. Yebo. so dama ngitshela awubonakala letho bokubuya emendweni kodwa uzela uthi wabuya khona yini kwenzakalani Mina ngabuya emendweni ngeza ngeinkinga ezithize yeah zokuthi umnyeni wami mina njengoba ngingumuntu wesifazane ngiye ngikholelwa ukuthi ekamereni la silala khona yeah kumele nje kuye kudlalwe hayi ukuthi sidlala njalo kube khona nje lawo moment ukuthi kudlale nje nomnyeni wakhe ekamereni okay but ngithola ukuthi ubaba yena endlini akakufuni lokho akakuthandi futhi nje uzakugcizelele akhipha amagama engawathandi kodwa uthola ukuthi yena mangimbuka emafonini noma mengihamba naye emall osisi abangaqokile abafaka othatha abagqoka izinto ezirevelayo uyabuka ehamba nami kodwa endlini akakuthandi okay ngize ngithi mina ngoba ubaba uyakuthanda lokho awuke ngizame nami la ekhaya ngoba ngisho ngisekhaya ngifake nami lokho akuthandayo ukubuka emamall cha akakuthandi la ekhaya kodwa uyakwazi ukubuka ngaphandle
la endlini nje ngiyathukwa mina kuthiwa yini lezi zinto engiyigqokile mangithi ngizama ukuspice up izinto zethu zisekamereni akakufuni ukukubona kodwa emafonini uyakubuka ethi mase kubukile umuntu wesilisa egcineni angithi naye unobudoda bakhe uthola ukuthi ke mina sengidiniwe ngoba mina akafunanga kumina ukuthi ngimenzele mina kodwa emafonini uyavuma and mase kuyena mase ubudoda bakhe kuvukile kufanele eze kumina ngithi mina ngumfazi wakhe mina it's like urecharge kwenye indawo yes kwenye indawo aze kumina yebo so nje angikwazi ke mina ukuhlala nomuntu okanjalo angikwazi. So machazela mina ngithi ngihleli la ngiyaxakeka nje ukuthi okay ekamereni ufuna kudlalwe in details ufuna kudlalwa endlelani as umuntu wesifazane wena emzini wakho. Kuyadlalwa nje like kwesinye isikhathi mina uthola ukuthi njengoba kumakhazi ulight ama candles for umkhwenyana wakho bubble bath. Yazi ngizosho. Hey ngizosho nini. Letha amakhandlela kumakhazi banizumeka. Angeke sizumeke phela angeke sisuke sihlele ekamereni. Ngalesikhathi sihleli uyamdlalisa ubaba wasekhaya uyaqoka lokho uthi ke ubaba izintambo angazi izintambo uthi uyintambo kumina kodwa emafonini akakuboni as izintambo. Kubizwa ngani ngani? Ama lingerie baba. Lingerie. Lokhu nje okuno lace okunye uthola ukuthi nje ubody ngaphansi ngaphelele. Yebo. Ukubabona abanye bephethe izitswebhu into kanjalo nje. Ngoba usuku ufuna ukudlala nobaba wasekhaya awufuni usukuvala isikhala sokuthi angahali ngaphandle uthi noma ehala acabanga ukuthi mina umkami at least sina siyakwenza u1 no2 no3 uyaneliseke ekhaya. Vele umuntu wesilisa ngeke uzumvimbe kwezinye izinto but ubaba ayi cha lokho nje akafuni. Now you talking about izitswebhu sezazana izitswebhu. Nenzani ngezitswebhu? Zivusa imizwa kusuke kudlalwa. Kanjani? Wenza uyamshaya? Cha phela ukuthi umsukumshaya kumshayi. Kuyadlalwa. Ngenza ukuthi yazi nina nizoshaya amadoda ubeka isandla indoda ngesitswebhu. Cha kusuke kudlalwa. Uqashe ngesex. What if ukwenza lokho udiniwe? Angeke uzudinwe wenza le yanto, ngeke uzudinwe wenza le yanto leya cause imudi yakhe isuke ikubeke lapha yanto. Yes. All right. Yes. So nina wena into yakukhipha emendweni ukuthi baba awafuni ukuyijwayela lento. Akafuni ukuyijwayela. Engafuni ukuyijwayela kwezinye indawo uyayijwayela. Uyayibuka emafonini. Uyayibuka emafonini. Akaze kufike kuthi mhlambe unento yokunganeliseki mayekubuka usohlubule kule yampahla mayeqhathanisana labantu ababuka mhlambe. Akakwazi phela ukwenza kanjalo. Akakwazi. Mina ngumfazi wakhe mina. Yeah. Sathatha inqumo ukuthi mina naye manje senza kanje. So yena ingibeka kusiphi isithombe lento le mayekwazi yena ukubuka emafonini akubone lokho ku right kukuhle all is well but mina mayekwenziwa yimina sekuyidemon sekuyinto nje angayazi angayiqondi eqala nokuyibona ngami. Donisela amandla. Yayibona? Yebo. Akwazi. That is Ngingumzulu ke nokho kodwa ke lokho angikwazi kwesithwebhu ngiqala ukuzwa nje ukuthi abantu baxebulana ngezithwebhu lapha kukhona lokho ngeke ngikuze ozankosi nensana mandukela ukheni zothini kodwa asiyeke ngaza ukuthi asihambeni sekumamdepana siyoza ukuthi yena ke udaba unimisa kanjani masikhuluma nobaba ukuthi nandi ecala likama ubaba uyazama ukulungisa babuyelane noma mhlambe uthi cha shaya phansi ngonyawo asambe sekumamdepana. Cela ubingelela ngikwamukele imbukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu oluthi wabuyelana emendweni. I am uMlangeni uMagasela. uKing ufike walida ke njengenhloko niyakwazi umsebenzi wakhe lo. Base yangidedela kwanginikeza ithuba ukuthi nama ngiqhubeke phela ngizama ukuthola ukuthi ngempela labantu laba abahlanganiswa uNkulunkulu basuke besahlonisa uba lo ne right okungena entweni enhle kanje eyenziwe uNkulunkulu. Ngokukhulu ukuthobeka imbukelo weBlack Life TV ngicela ukuthatha le thuba ngibingelele ubhuti oseduze kwami ngizomcela ukuthi akubingelele naye bese emva kwalokho uzositshela ukuthi uba igama owakaba isibongo. Sawubona bhuti njani? Sanibonani sisi. Ngiyaphila nami. Ngicela ubingelele umbukelo weBlack Life TV bese uyazisho ukuthi uba owakwaba isibongo. Sanibonani babukeli. Mina ngikubaba uDlamini. Oh, baba Dlamini. Ezadlamini ilula ke. uDlamini inkosi noma sibakhulu? Usiba likhulu. Oh, hayi we are not related. Clean. Anyways, bhuti wami ngiyezwa kuthiwa kade uganelo. Yebo kunjalo nkosazana. Iphi mama? Bengiganiwe kwaba ikhona ukuthi umama lo akayiphethe ngendlela mina engifisa ngayo noma engambona eyiyona. Wafika la wangishintshela waba umuntu engamazi.
wangigqokela nje imisangano nje yezinto engahlangani mina nazo. Mina okokuqala nje ngiyindoda yomZulu. Ngiyakholwa futhi. Mawuzofuna ukugqoka ikhinjana la nezinto engayizwisisi kahle ungigqokela amabhlukwe angihlangani mina nalokho. Ibhlukwe into engasile. Ibhlukwe kakhulukazi nje Ngithi iphinifa ngicabanga mina bese ngithi awulithandini iphinifa. Hayi iphinifa ilona ke engilifunayo, ilona impela ke. Okay, hayi indaba zamabhlukwe. Nibanga ibhlukwe nje. Sibanga amabhlukwe nje nalezi zinto zabo lezi nemsangano izinto zabe imfishane abayibiza ngolanjari. Mina ngihlangana nje nalezo zinto mina. Awungeke sibakho ithanda into sexy kanje. Hayi. Ngiyakholwa mina indaba yokuthi umuntu abasexy. uNkulunkulu ngenaphi uNkulunkulu emshadweni wenziwe uyena ufuna abantu babe njalo yini wena manje siyinkinga lapho. Cha phela mangabe umuntu eshadile okokuqala kumele ayihloniphe. Inhlonipho nje uNkulunkulu ngicabanga ukuthi into yokuqala ukuthi umuntu akahlonipheke abe umama abonakala ukuthi umama sewumfazi womuzi. Thank you so much because ngihlezi ngiyibuza usibagukiswa yini abantu bese bashadile onifeke nibathathe befresh bese nifuna bazabo omama kanti wena usuke umthathela ukuthi enze njani usuke umthathela ukuthi akashintshe indlela ayiyona noma usuke umthatha ngoba umbona ukuthi uyitype yakho ilento oyifunayo wena umuntu osithi ngaleso sikhathi noma usuke umbuka vele usumshintshile ukuthi yabo lona mangaqoka isketi kodwa mase sephini uzoba muhle kakhulu. Okokuqala nje mina Ndlovukazi engingakusho ukuthi umuntu wesifazane mina njengomuntu wesilisa ngiqale ngimbuke ukuthi umuntu onjani indlela agqoka ngayo indlela ayiphethe ngayo bese emva kwalokho ke ngiya kuyena ngiyozazisa phela njengensizwa emva kwalokho ke ila ngizothola khona ukuthi umuntu onjani ngoba mina vele ngifuna umuntu oyihloniphayo ohloniphayo futhi nendlela agqoka ngayo ngiyibuka ngalesikhathi sisahlangana ukuthi ngisambuke sahamba lapho ukuthi umuntu okanje umuntu ogqoka ngalendlela ethandwa yimina kumuntu wesifazane mayesefika la seyangishintshela futhi segqoka amabhlukwe engawazi hayi ukuthi mangabe ngimthatha ngoba ngifuna ukumshintsha ngimthatha ngoba vele uyiyona lento engiyifunayo yena bese yakushintshela ke bese yena masephakathi kushuthi ke angazi noma bangana abantu azwane nabo noma bayaxoxa phela abantu besifazane ukuthi abantu besilisa bayathatheka bayithatha into ezinhle izenze wena ukuze angaphumeli ngaphandle. Okay ngiyakuzwa. Ngicabanga ukuthi asenzeni kanje because umama ukhona la endeni zomsakazo. Ngicela ukuthi simnikeze ithuba ukuthi abe khona ayikhulumele naye isite lakhe njengoba nawe uchaze lakho mhlawumbe sibuke sino King because khona ubhuti engisebenzisana naye. Yabo so yabo nje sizobe ikhaphuli kube nama makhaphuli sibone ukuthi singanikhalimisa kanjani even though thina singakafiki ke lapho kodwa sibheke khona. Yebo nkosazana. Thank you. Yazi ukuzongithatha serious kodwa niyazi ukuthi ngiyasebenza. Anyways asingasimosha isikhathi asimbize uKing abe khona la eduze kwethu aze nomama sibone ukuthi ngempela le ndaba abasokwazi uyilungisa asike sikwazi uyilungisa. Let's do this. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Right ke siphinde sinamukele ke esigabeni sethu sesibili ohlelweni olubizwa ukuthi ke wabuyelana emendweni igama lami kuseloyo King Sthaka wakaluqa njengamanje ke sasisonke ke solidingida sonke lolu daba siza ukuthi ngabe inhlangothi zonke mayihleli phansi xoxa kwenzakalani kodwa angikwazi ukuqala emnikazi wekhishi engasho ngolutho mamdepha undaba ngiyaphila baba wena ngizothini ngani yakwethu awu womuhle yasi ngiyabonga umuhle nawe ndaba uphe mina hawu nawe nje hawu umuhle nawe nami abungiphoqa ngiyaphila kodwa ke ngicela ukubingelela bandla ihambeli zethu sanibona njani because usisime ngakamboni. Hey yabonga impela kuthiwa okay awuthi ngithule ngizoyisho ningikhumbuze lento engithe kuthiwa wazamuhle umakoti wakwaDlamini. Yebo nondaba wehlisizo manje muzokhuluma ngiyabonga khuluma njengoba uqebula sesobabili yini lenze abantu besifazane bese bebona abantu besilisa abanciphelwe ivoice abayinciphisa uhlonipha
Oh, kodwa nami buyingenzi bengibingele nondaba ngithi yebo nondaba. Ukusa. Ufuna sikhiphe imali. Bhuti eyaphini. Siyaphila mhlonishwa. Yaphila mfowethu ubani ubhuti eMnangaza sibonana. Ubaba uDlamini lo. Baba uDlamini. Ngisicaka lo akaluqo okhuluma naye bhuti. Yebo siyabonga. Hayi sibonga kakhulu. Lana bhuti usisufikile la njengoba sithi uhlelo nje libizwa ukuthi wabuyela nemendweni uzochaza udaba lakhe ukuthi nina nobabili ningabashadikazi nekanene kodwa ke yena ke usekhetha ukuhosha imfe obuyele ekhaya ngenxa yezathu ezithile. Ake mdedele mhlambe emamdepane achaze yena kubhuti ukuthi isizathu sakhe na uzozo ukuthi wabuyela nemendweni. Mntakwethu awuzame ke ukuchazela ubaba owekhaya la ukuthi kwenzakalani. Baba uDlamini ngizothi baba ngoba phela sengibuyile kwakho emzini wethu. Isizathu sokuthi ngize la ingoba ngizokuchazela ukuthi ngishiyeleni kaDlamini. Into yokuqala baba eyangihambisa kaDlamini. Ngizwile ukhuluma eqaleni uthi indaba zamasonto. Ngicela ulibeke eceleni isonto noNkulunkulu eceleni. La sikhuluma ngathi nomuzi wethu. And I'm sure labantu abafakayo ukuthi isonto kanjani akekho umfundisi ongakutshela ukuthi yena ikamera lakho ulungisa kanjani. Akekho. Ziningi indlela zokulungisa umshado. Naye uzothola ukuthi nalowo mfundisi lo ngoba ngikuzwile nje bengihleli ngilalele lapha uemphasize kakhulu indaba yesonto nezinkolelo. Isikhathi esiphila kusona manje nesakudala sifana. Ungathathi izinto ezazenziwa kudala bese uzoyifaka emshadweni wethu. Sibancane mesibangaka. Futhi mhlambe mina ngimncane. Ake ngibeke kanjalo. Ukubuka kwami nezinto ezazenzeka kudala nezamanje akufani. Okwesibili into engiphatha kabi uma ngabe wena uzothi mina mengifuna ukukujabulisa ekamereni bese wena uthi ngifake izintambo nginamademoni. Kodwa emafonini mengihamba nawe uyakwazi ukubuka. Hawu. Uyakwazi ukubuka futhi ukubone nje ukuthi hayi ubaba wasekhaya iyamgcwilisa lento ayibuka la. Yagxilile. Kodwa mayifakwe ekhaya yimina umfazi wakho ke esamaphambi kaNkulunkulu sathembisana. Cha, kubi kuyidemoni. Kanjani? Ya, awuchazi sibalikhulu ngeke namfuna ukuzwa. Awuyithandi intambo. Okokuqala nje asiqale la. Yebo baba. Mina kwayindlela ogqoke ngayo nje kumanje. Into yokuqala nje angidina kuwena. Njengoba usukhuluma lensambatheka le uyikhulumayo lo msangano ozokhuluma la. Okokuqala nje awuyipresentanga ubonakali njengomuntu owake waba umakoti noma owumakoti noma osafisa ukuthi mhlawumbe kungase kwenzeke sibuyelana. Uyinto engingayazi. Okunye futhi ukungangihloniphi nje ukuthi uzongibuka la ungigqolozele emehlweni ungitshele lento ongitshela yona la phambi kwabantu. Sibalikhulu. Ngoba nje mina engikwaziyo ukuthi mangabe kukhulunywa ngomfazi kukhulunywa ngomuntu onenhlonipho. Lento ethi mfazi ukushuthi umuntu ofa azi loyo. Akakhulumi nje ahambe ekhuluma nje epepenyeka la. Ekhuluma noma yini phambi kwabantu ngomyeni wakhe. Okunye futhi mangabe kushadwa ubiza umfundisi ame lapha ahlanganisa abantu egameni likaNkulunkulu ngoba abantu abakaNkulunkulu. Umshado uhlanganiswa ngezwi likaNkulunkulu. Uma uzothi ke manje uNkulunkulu akangene akahlangene angiunderstand ukuthi kahle kahle uthini. Shuthi ngempela lezi zinto ebezigqokisa izintambo lapha zikusanganisile nje kwashintsha yonke into la kuwena. Waba into engayazi nje waba umsangano nje. Yo. Mina okay ngicela bandla khona usisi iphuze ngibone ngathi ubaba zangasaya kulona king alibalulile lokuthi ubaba uyabonakala ezibuka lezi zinto emafonini. Mhlawumbe kuthini ukuphawula kwakho kulelo daba? Yabona amagasela mina ngiyazi leyo nto. Okay. Lo nje uyayisanganela nje. Lento ayikhulumayo angiyazi mina. Awukazi noma wayeyibonaphi? Ngoba phela mina ngiyindoda ehloniphekile futhi eyihloniphayo. Bengizama ngayo yonke indlela ukuthi ngimhloniphe naye. Okay. So angiyazi mina le. angayiboni into oyibukayo. Umhloniphi angayiboni into oyibukayo.
Hayi ukuthi angaboni ayikho into engiyibukayo. So sibalikhuluma engangena efonini yakho nje ngekugoogle ayikho into lezi othi awuyithanda esingayithola. Mangangena yena. Mina. Hayi phela Magasela nawe njengomuntu mhlawumbe oganile. Ngicabanga ukuthi ukuthatha ifoni yomuntu wesilisa noma kababa. Okay. Ngiyabonga. Sekukhombisa khona ukuthi Okay, hayi ngiyabonga sibakhulu ngilitholile i-answer. Kusho ukuthi i-answer bazalwane ukuthi nisalile kube i-miss call. Ubaba mengithi mengangena efonini kusho ukuthi kunezinto engengikwazi ukuthi ngiyimele lezi ayiphika ukuthi uyazenza kodwa unkosikazi wakwayibona. Abekho abantu abama-good investigators ukudlula abantu besifazane. Trust me on that. Sengaqhubeka uqhubeke nokunye mhlawumbe eking ifunga nginakeze isikhathi. Ubaba ukhuluma kakhulu ngenhlonipho. Sure. Ngichaze lento le ukuthi inhlonipho bafethu ayidemandwa uyayi-earn. So the more you respect me kubalula nami as umuntu wesifazane as any human being singayigeneralize ukuthi ngikuhloniphe. So uma uqhamuka ukuthi umsangano but when you are expecting ukuthi unkosikazi wakho akhulume ngenhlonipho but ukwazi ukuthi wena umsangano now in front of people, I think nalokho mina kuvele as a disrespect. So you cannot expect ukuthi unkosikazi abe ne respect while wena phela imbali yakho le uyachela. Lento eyichelayo uzobe yiyona. So noma ngabe wamthola enkonzweni mengisathi ngisazoya lapho mhlawumbe basichazana natholana kanjani ngiyachelwa fanele umfuna ibe right fanele uhlezi uthi lokho kufaka izobe ikona phela Magasela ake ngivele kuleli phuzo oqhamuka nalo la. Yebo. Phela lento ekuthiwa inhlonipho idingakala mangabe khona into engahlonipheki. Mangabe kuthiwa hlonipha suke kunesizathu sokuthi kukhona izinto ongeke uyithande lapha ekumele kodwa uyihloniphe. Okay. Kufana ukuthi mangabe kuthiwa yazisa abazali bakho ukuze imihla yakho yande. Yebo. Uyazi ukuthi umzali ukayingenele la ezidakelwe. Amemeza ukudla kepha akayithenga igrocery endlini ubaba wala ekhaya. So unikezwe umyalo wena ukuthi umhloniphe njalo njengengane yakhe. So akushintshi lokho mangabe umuntu eseshadile ukuthi uzofika umyeni wakhe enezinto anazo ekumele ayihloniphe kuyena. Mhlawumbe umuntu ongakwazi nje ukukhuluma kahle but wamthanda ke wavuma wamshada futhi emazi ukuthi unjani. Okay, sebalikhulu. NeBhayibheli ngoba sesisuke sathi shwi kulo nabo azale sesibamba naleyo ukuthi eBhayibhelini kuthiwa mthande unkosikazi wakho. So uthando luhamba nerespect. Bese kuthiwa yena akakuthobeli. Mhlawumbe siqale silungisane la uthanda lihambe nerespect. From your understanding. Asike siphume nje kuyise nonyoko. Ake singene la emshadweni la entweni kaNkuluNkulu. Uthando Magasela ngizolibeka kanjani? Uthando vele lihamba nenhlonipho. Siyabonga. Luhamba nenhlonipho. But leyo nhlonipho leyo ivela ngalesikhathi nivumelana ukuthi okuthile la angikuthandi. Okay. It's give and take. Angikuthandi. Okay. Yena avele aqhubeka kwenza. Njengoba ngisho nje ukuthi mina lo mama ngamthatha eyinto engiyifunayo. Engiyithandayo. Eyilenhlobo yomuntu engiyifunayo. Washintsha. Wangishaya ngezitswephu. Yini yona leyo? Ngempela. Ungishaya Kodwa ngezitswephu. nawe ke mama usuvela ufika nezitswephu labaheni ngamngaze ngikhulume nobaba kanjani bathi? Yazi Magasela ngiyazi ngimlalela ubaba njenge bekhuluma la. Hayi ngoba yabo. So uma ethi mina ngiyasangana ngeke phela ngingasangani mina. Uma ubaba ekwazi ukusatisfywa into ayibuka efonini kodwa mina mengithi nami ngiyazama phela umkhwenyana wami ukuthi hayi decline ngithi nami yabo ngibe relaxed nami kwami Ngiyashikila. bese athi mina ngiyasangana umsangano lo kodwa uyakwazi ukubuka efonini lokho kube right kuyena emgaqweni uyakwazi ukubabona kuba right lapha ngaphandle kodwa la endlini kuumsangano kanjani Kwenziwa yini King awuchaze mfethu ngiyacela bandla. Mina ngeke ngakhuluma nenkosazana la. Ngabuza mawuthi izokhumbula ukuthi yeke yambuzana ubaba ukuthi waneliswa yini ngomzimba wayo. Mhlawumbe Ngimchaza emzimbeni wakhe. Ayengibuza kwesibalikhulu. Ikho yini le ngoba sengiyabona mayisivela kaningi lento ukuthi wena uyayibuka ifoni.
ubabuke labantu besifazane othi umkakhe awufuni ukumbona uyibona. Ikhona into ecikayo uma ubabuka labantu besifazane ngoba usuphikile khona ukuthi akwazi ubabuka but ngiyabona ukuthi ikhona into ecikayo ukubona yenza ukuthi ungafuni ukuyibona kumkakho kodwa futhi at the same time uyithanda. Okokuqala la mhlonishwa ake ngikubeke kanje. Mina nginaso i-smartphone. Ngiyiphathela ubhobho nje. So lento yokuthi nje ngibuka abantu angiyazi. Ngeke khuluma mangeke baba umusu uba nephutha. Lento yokuthi imake phela ukwazi ukukhuluma ngikhuluma nginephutha futhi. Nginephutha kanjani ngoba phela lento Shadani ngithi shadani ngeke. Lento engiyishoyo le yabo uyazibonela nawe ukuthi kuyimanje nje uyiphethe kanjani. Ngingabuyelana kanjani ke nomuntu okanje noma bekuthiwa ngiyacabanga lokho. Mana ke but angithi la wona uthe wayegqoka amabhlue ubalile kweblue. Yebo. Ikhona lento njengoba eligqokile ibhlue emshadweni emendweni no. Anjani? Ubulgqoka ibhlue kusasemzini. Angazi ngigqoke emzini ibhlue. Ngayigqoka singakongeni ngingakoshadi. So mvele mawusuganele usumfazi vele kunezinto vele kumele ungayigqoki. Ibhlue bengingayigqoki mina emzini wami because bengazi ukuthi baba akalithanda ibhlue. Unezathu zakhe. So ayikho leyo ukuthi wena nibange nje ulanjani. Sibange nje ulanjani. Futhi nakhona uma ekhuluma ngebhlue umehluko kephi emfazini ofaka ibhlue nofaka ingubo ngoba angiboni mina umehluko. Because uthola ukuthi imisebenzi ethi ayifani. Uthola ukuthi mina la ngisebenza khona ithe must uthi fanele ngifake ibhlue. Ngenze njani ke mina? Hayi phela abafowethu ibhlue likala yonke into. Maso unkosikazi wami kuye emsebenzini ugqoke ibhlue injalo nje. Nesithelo sakithi sibona amanye amadoda. Yabo. Sekunenkinga. Mawuseyintombi kurahle. Kodwa lapha mangidlula usisi ngihamba naye ku right yena mbuka. Exactly. Angazi udla mina obuka akusimina sesole mina. Angazi Okay ake cela umbuze bandle cela umbuze ukuthi ake sikhulume njengomuntu wesilisa wena ubona angisi uyavumelana naye kuloko ukuthi unkosikazi wakhe noma esebenza. Unkosikazi bani. Kodwa meko umunye umuntu wesifazane eligqokile wena ngeke uphenduke naye yini drive. Ngibukani ngihamba Sengiyavuma kuthiwa abantu besilisa into eright ayisho iqiniso usawubone the rest is nabo abafazi behlangane ngathi. Siyaxolisa. Manini bafowethu mina ngifuna ukubuza la ngoba mhlawumbe ngizodedela wona ma ukuchazele yena ubabudlamini ukuthi ngokwakho lento elanjana yenzani. Mhlawumbe ngenza manje nobabili aka understand ngoba ngeke ngezwe lesikhathi ekhuluma ubaba uveza indaba ukuthi kwesisikhathi indlela umuntu akhuluma ngayo iyona yenza ukuthi ugcina ungayezwa into ayishoyo. Mhlawumbe ke namhlanje sonke sirelaxile sihlele asile. Ngoba nendlela bangulaka. Mhlawumbe ngathothi ngesikhathi ungamvumeli ukulanjare baba ugcina seku-off kuyena isikhathi usulala nazo ekuthanda wena akasayizwa into lokubezoyizwa isikhathi selanjare. Siseyaphambana imizwa. Ngesikhathi sekuthanda wena nasathanda isikhathi ethanda wena uthandanga. So now asivula lethu ukuthi wena uchaza njengami nje ngento damzulu angizazi lezinto zokubophana ngozankosi itswepho olanjare. Mhlawumbe uchazele thina nodlamini ukuthi lento kumuntu wesifazane activate aphi maye nomuntu wesilisa mhlawumbe nosibalikhulu uzoyithanda. Akayichazi impela. Ngesizwe kuwe. Awusho. Ilanjare. As like vele ma uhlala nomuntu endlini nithandana nizwa usuke ueda kulelo thando lenu spice apha izinto zenu enizenzayo manje ekamereni. It's not like manje ngoba sekuzoba into ezihlezi yenziwe mangabe sisekamereni cha. Now and then uspice up ikamera leni. Hayi ukuthi uwahlezi nje bethi ngimshaya ngetsweb ngike ngamshaya ngetsweb ngamshaya mthenzeka once in a while. Uke wakwenza Tommy. Ngike ngakwenza phela once in a while. Tommy. Ngiyintroduce kwezinto ayabo. Kumele siphile. Ofushi nawe usukuyifunda na ufuna ukuexplore. It's okay. Uyibuke ebafonini. So maye ibuku nawo nakho lokuthi hayi how to impress this guy. Awuke ngikuzame nami ngibone ukuthi kuzoba right mina makwenziwa yimi. Kodwa makwenziwa yimina ayi cha kushuthi nje kuyakuxatsheni. Shuthi ngenye indlela uthi mama i-studio lesi. Kodwa ke i-studio masingenayo i-sound prop. Akwazi ukuphuma i-hit. Ukuze sikhiphe i-hit okuyiyona. Akube nama monitor right, kube ne keyboard right, kube ne sound engineer right, ibalance yonke ibe khona. So that umhlaba uzovotela ingoma as a song of the year ubona
from the studio inside. Yes. Okay. Uthi nobe ecabanga laphaya. Asho ukuthi mina ngishiya umkami emdlini, mina umkami wenza this and that. Futhi nje ngiyathuliseka ngalokho. Because abantu besilisa bayahala siyakwazi lokho. But uma izoba nale yanto ngisho ayibona intombazane igqokile like ibhlukwe lelo. Kodwa umqondo ubuye ukuthi hayi mina nginomfazi wami mina ongicertify empedeni. So asike isidingo sokuthi ngizohalela into engasiyona ngisho yami. Ikhona yami endlini ngishiya endlini. Dlamini omkhulu. Yebo Mhlawumbe before ngidedele indlovukazi ngale ngiyazi izana imibuzo enqwabo. Kodwa engifuna ukukuthola kuko ukuthi ngokwakho uma describe umkakho uxoxela omunye umuntu noma uhleli wedwa waxoxela umuntu because there are moments even ngingeyena umkakho kuyintombi kodwa nithandana nihleli ndawonye isikhathi la somcabanga khona uwedwa ucabanga ngaye yini lethe smile to your face mawucabanga ngomkakho. Hey. Kona mntaka baba ngathini ngesinxa sokuthi ke yena ke cha yeka yena babisibalukhulu ngisho wena mina uwedwa hayi yena uhleli ucabanga yini efika because enye into mamdepana wathola ukuthi uma uyindoda ungakwazi ucabanga umuntu wakho uwedwa akufaka ismile ebusweni uzinhliziyo ithamba ukhumbule some of ama moments athile. Okay, there is a possibility ukuthi ubone enye into engcono kunaye. thank you. La ngena khona lento yama pictures wabuka efonini lo to pick out smartphone awunazo ubuka ugcinisa ubuka kuma phone because uya comparisha excite into engaphandle nento engaphakathi. So that's why ngithi akwazi back us ne studio and the recording label yala ekhaya. But mase kuvotela song of the year votela recording label yakho kanjani. So ingakho ngifuna ukuthola ukuthi iyiphi lento othi mawuyicabanga ngowa kwakho ikufiksela ngesmile ama moments yiphi into ocabanga ukuthi usele kuyona ofisa ukuthi nawe njengendoda uyidlulisele kuye beside lokho enikubangana ukuthi wona waza ama rules athi. Hey. Hayi yena upheka kahle. Awu. Ngeke sibalukhulu falls. Ngeke ngiyakubamba baba sorry. Asiyeke ibhodi. Asimiyeke engaphekile. Waphela uzange umthathe kuphekelile. Wapheka yini kanti usisi wasuyabona inkosikazi lo. Kwenzakalani kanti? Cha phela nkosazana kwakwenzeka angithi phela abantu mangabe bethandana kuyenzeka umuntu avakashe. Mhlawumbe akuvakashele la uhlala khona. Mina kumuntu mntaka baba ngiyamtesta. Ngiyamtesta ngalesikhathi evakashile ngigcine sengithi mhlambe awukupheke phela. Ngiyasibona. Ngizwe isandla sakho. Apheke lapha. Yila ngibona khona ke noma la ngimbamba khona ukuthi hayi uyalishaya ibhola. Sibalukhulu. Ngicela ukukusiza. I-question ka King ila. Yini lethu umucabanga unkosikazi wakho i-excite eyedwa engaphekile before aza kuvakashela endlini. Ehleli nje. Hey yabo njengoba ngiyibalekela nje bengingafuni ukuyiphendula ngoba uzocabanga ukuthi manje sekuhamba kahle sengingabuye la. Kanti kanti njani sibalukhulu. Siyakhuluma la sikhululekile sifuna ukuzwa nje. Qedile mina ngaye. Right awukho right sibalukhulu. So manje ungiphushele ekuthenini angiphendule ngokukhulu ukuhlonipha sayidinga i-answer yalapho siyakucela ezomenza ukuthi acabange ngenye indlela hayi phendula sibalukhulu phendula sibalukhulu uzomthetha angacabanga kanjani kulela khona lesasicwebhu sakhe angizwanga Dlamini omkhulu isicwebhu mfowethu qhubeka baba. Ngoba umuntu ke uyakholwa kodwa lesasicwebhu sase right. Angikaze phela ngishawe ngesicwebhu kwakumnandi kodwa sikitaze. Kwakumnandi. Ngazi kubhlungu ukushaya ngesicwebhu kodwa lesiyana sangidida ukuthi ayisicwebhu esinjani. Okay. Ngoba phela wayethi maye ngishaya asiphela baba kuyagxuma mawushaya ngale. Usuze wagxuma. Manje ngagxuma walokho ngiphinda ngalesicwebhu. Kwaba mnandi baba. Kwaba mnandi nami ngathi awuletheke nami ngishaye. Nawe washaya kwakumnandi. Ngashaya It was fun hey.
Manje ngithi mengikhumbula ke ngicabanga ngoba ngibuye ngibe umuntu okuthandayo wena ukugitazeka. Ukuthi nje isikhathi esiningi ngithanda ukuyiveza lezo zinto ngoba phela abanye abantu bazongibuka ngenye indlela uthi hawu kanti ubaba ikholo inciko. ikholo elingaka madoda. Alright mam, mhlambe ake sivale la ngokuthi ubaba Sibalikhulu usekuvezile ukuthi lento akayizwa kodwa khona iphathi athi yamjabulisa le strip. Mhlambe ufuna ukwazi ukuthi wena manje ethiwa uchazela yena ikuphi ongamthatha khona step by step manje ethiwa ke lento siyazama ukuyilungisa ibuyele back to normal. Hayi, ngoba engazi ukuthi ngempela ubaba ezinye izinto akazazi. Yeah. I think into ezongisiza moving forward ukuthi ngoba phela ziyadayiswa ey'toli. Ngizomthatha mina ubaba sihambe ayozibona naye ngoba njobe futhi idimona nganoma usubecanga ukuthi ngiyithatha Kwasatha sathane nje lo futhi kusamele ngeke ngihambe naye akabona ukuthi kuphilwa kanjani manishadile enithandana. Akusikona ukuthi manishadile kumele manje yonke into ibe kube serious njalo kufanele uhlezi serious. Yes, like la se-adult world abona ukuthi ziningi izinto ezidayiswayo. Mhlambe akuthandayo yena ukuthi singakusebenzisa ekamereni akhethe ukuthi hayi mina mawakhe okungcono ngicela sisebenzise nobilokhu sizame nobilokhu. Mhlambe iphutha lami ukuthi angimfakanga ngathi ngiyoyithenga. Ngavele ngayibika ekhaya sezikhona. Hayi, Nkosazana. Mamdepana uthini wena ngafa? Mina nje ngibona i-couple right, ngibona ubaba betrayer, ngibona ubaba edinga usizo. Unenhlanhla oba nomuntu wesifazana ovezayo ukuthi yini emjabulisayo. So okwakhe njengendoda ukuningi nje umsebenzi ukuthi awuyesibona ukuthi lento ofika nayo ithini and isekamerweni so like uzobona and uNkulunkulu uvumile ngani noba uthuni ngenza noma yini inina ke nivumelekile ukuthi ngenza noma yini. Hayi abanye. Hayi laba abanye. Kodwa kubaba ngokubuka kwakhe kusho ukuthi ngicasa bayikhuluma ngalento ngoba babambana esontweni. So yokuthi yena umuntu uthandani get to know each other yabo nabantu besifazane ke ngiyazi ukuthi ikhona lento ukuthi umuntu mase khombisa usuze ekhaya awusambuka ukuthi uyathanda yena ukuthanda nomuntu onje ilanguage yakhe ifamily yakhe imkanjani istructure uzofitha yini mase the nje ngiza kini vele ujabule uyaqamba usisi useyifakile ubaba usenezinto eziningi engahlanga kanti kube bathandana wangambuka ngamehlo omshado wayizokwazi ukubona hayi ngamane ngashada. And another thing nabafundisi bangena kule please bakithi ningagcini ngokuthi niyala makoti emzini ephatha kanje yenzani sure ukuthi nasekamereni yabayala ukuthi baba naye performance right nakho ukuthi nibabukise lama movie awashoyo nimbuze umakoti uthandana. That is why umfundisi unahamba noma umfundisi so that ezokhululeka kuma umfundisi ukhuluma ngayo yonke into baqamba bayashare sesiyazi ukuthi okay lo sesiyawathanda ama movie kanje bakwazi kwabuka bawa because ngiyayizwa point kasisi ukuthi uqala into umuntu engayazi kugcina kubanga izinkinga. So now ufuna mjwayeze ukuthi babukela ama movie babuye nezitolo ayikhethele yena ukuthi hayi masingenza lokho senze lokho then sebeyazi ukuthi ba developer bonke uthando luhle. Sibalikhulu buyela umngakho ndoda noma sekutholela usizo ke uyifunde lezi zinto. Hey yazi indlela esenikhulume ngayo la ekhaya ingenza ngicabange kabili. Okay. Ngoba uningi engikufundayo nami. Yeah, beautiful. Umuntu wesilisa. Yes. Akusizi kahle ukuqinisa ikhanda. Yeah. Ulokhu ubhampa uyitshela. Ube wazi ukuthi kahle egcineni uyayidinga lento. Yeah, ingempela. Umshado egcineni. Uhamba ube into private ekumele ilethe injabulo. Yes, hallelujah. Ukholwa ngempela ngahlamini. Umayo zingenze ngaba umuntu ocabangayo ukuthi hey sengathi le ndawo awuye kuyona wathola isitswebu. Siyobona ngokunyeka. Nama handcuffs. Yazi la ekuboshweni. Lapho ukhiye yoqaqwana. Yeyolahleka ukhiye Dlamini. Hey. Go phethe ifoni yakho phambi kwakho uboshiwe lapha. Kusho ukuthi all in all it's a beautiful ending. Yes. Hey. So umama uzomsiza ubaba nawe mama lokho athi akakuthandi kakhulu mhlawumbe amabhuluku egcekeni ngakuthi yabo kancane understand leyo nto kodwa
for the fact ukuthi uyakwazi ukuzwa ubaba, I think still regardless of i-conversation esibe naye nawe King, but uyabadinga abantu abama-expect abazokwazi ukululeka kwangampela. Yabo, nama-sex therapy nawo avesiza. Khulunywe nje ngocansi umuntu andlaleleka, more especially moshadile yona into efunwa abantu abashadile lapho. Sure. That is why ke ngenza le show ibuka abantu abangaleka 18 ngoba sikhuluma ngezinto serious ezithinta abantu ucansi ngabe izinto ezithinta yonke impilo yomuntu mayeseshadile emshadweni because nathi siyafunda siyathola siyakhula angazi ke experience yakhe ithini mhlawumbe wona usuze wacabanga kuyochitha nje ngaphandle unqena ukufana noSisi stand your ground usho ukuthi yini oyidingayo kahle kahle clean and fair kasa Ayi ngicela nje nenze into eyodwa, subscribe, like, share bese niyakhomenta ke lapha kwi-comment section nibone ukuthi ngempela wena kufuna ukwazi nawe ukuthi kuthini ucabanga kwakho when it comes to ikamero lakho emshadweni kakhulukazi kuyinto evunywe uNkulunkulu. Yebo. Wena, what is your take on this? Sesembe. Sale kahle.